Konke lapho kunezinto ezimbi khona ekade zenzakala kuhulumeni noma eziqhubekayo namanje, igama likababa alisali. Konke into ethinta istate negative kuhlezi kunegama likababa noma leadership yakhe. Mawuthi uyalalela u2011 2011 2013 2011 awusali lapho kwakuyisikhathi sokuthi ubaba wayese office and ominister bonke ababekhona kwakuwuminister bakababa uNathi Mthethwa lo athi uMkhwanazi uyena wahlangana naye wamsa kumagupta nezinto ezinye zamaphathi ukuthi kuthiwa kahombe obhala ngapha kwi-newspaper le yamagupta kwi-media yamagupta enga-advertise. Kuningi izinto zonke le ndaba yamaplaza ukuthi abahlonishwa bethi baphethe ama-department ako-agriculture, abanye kuphikwa SAPS benamaplaza bethathe berejista abasebenzi babo laphana kuyile ntozana kule nto lena yini le crime intelligence babarejiste. Ngiyakhohlwa man, babarejiste as abasebenzi, ama-agents, bahole lapho abasebenzi kwa-SAPS noma mhlawumbe basebenzela umphakathi, basebenzela uminister eplazini lakhe, kodwa bahola ngale ko-SAPS. Yabona abafowethu, ziningi izinto ezingahambi kahle kuze kuyothinta indaba yamasosha, kuthintwe nomama laphana waye Minister of Defense banoNosiviwe Nqakula lo ohamba icala njengamanje. Yonke leyo nto le into zango 2017 16 and manje izingane ngabe zihlukene phakathi. Omunye laphana ubuza kwi-ad committee ukuthi uthini, uthi ena ufuna uMkhwanazi comment ngendaba yokuboshwa kwababa 2021 July unrest, of which is not the interest of South Africa, but thina sifuna lapho khona okade kwenziwa umthetho ungakwazi ukusebenza kahle, ube dysfunctional, uphazamisekile, ngoba kuyavela ukuthi amaphoyisa cishe ashana wodwa kuze kuyolandwa even no Bheki Cele. Yabona maye sekhuluma uMkhwanazi ukuthi yena wambikela ubaba, wambona amehlo namehlo, wamtshela ukuthi akusebenzeki la, wenzisa into ewrong. Wathi ubaba, "Kulungile, ngizofaka omunye." Awuthi ukulinda kancane, "Ngizothola omunye ngimfake." Like that is being unaccountable, kuphambene. Hey, yabona abafowethu, mhlawumbe kuse not mhlawumbe kuvele kuseza nokukaCyril, ngoba izonke lezi zinto ziyaqhubeka namanje. They've been happening for so long back then. Hey bafethu, hey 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 hey, our politicians, hayi bafethu, ngeke.